Yabo mfowethu, sanibona ninjani apha? Buka la njalo. Namhlanje ngivuka nokubonga bafowethu ukuthi abantu abasondele nokuphungela nje okanye abasebenza nokuphungela nje bayaphumelela. Kusho ukuthi ngine-choice. I'm proud of that. Yeah. Kunensizwa la kuthiwa uGqibu Mdletshe. Check-in online search nje uthi uGqibu Mdletshe. Lo mfo lona sahlangana eThekwini mina naye. Sanimahlangana eThekwini sahlanganiswa umsebenzi. Sasebenza bafowethu, sesisebenze cishe iminyaka emibili sisebenza. Lo mfo lona akukhona ukukodwa engikusolayo kuye emsebenzini wakhe ngoba uye ongidlalela isiginci nobhasi, elekelelana nomakhwapheni, isiginci, ubhasi, keyboard, bese kuthi umuntu wentombi afike adlale ikosteni. Uye futhi uproducer, engineer. Bafowethu, lo mfo lona unesandla esihle ngale ndlela yokuthi yonke into ayithintayo iyabusiseka. You understand? Iyatrenda kahle kahle, angisho kanjalo. Njengamanje usebenze nobaba uMadlala, yabo ubaba uMadlala lo oyingoma etrenda kakhulu, uHerodi. uMadlala yena yedwa impela lo namakhaza. One-funeral service. Ingoma kaMadlala kumanje iya kwimiliyoni viewers manje. Yabo. Usebenze noGqibu. Angisho ukuthi uGqibu kuba ade engekho emsebenzini kaMadlala ubungeke uze utrend. Kodwa kuyajabulisa ukubona umuntu osondelene naye ethela iy'thelo ezinhle emphakathini. You understand? Ngisacela bafowethu nithathe indlebe kancane niyibeke emsebenzini kaGqibu. Mhlawumbe kukhona engingakuthanda. Uthi nje Gqibu Mdletshe. Noma ikuphi, Facebook, TikTok, Amazon, yonke lento, YouTube. You understand? Uthi nje Gqibu Mdletshe ubone ukuthi unjani umsebenzi walensizwa. You understand? Angikhokheliwe umphusha, cha, ngikhuluma into okuyiyona nje ukuthi uGqibu uyinkunzi. Ya, noma phela engiyazi angidlule mina. Mina ngiyinsizwa, yimi inkosi yey'nkunzi. Ya. Bafowethu ngiyanithanda kakhulu, nibe right. Uma kuwukuthi ukhona onyathelwa amanco kwami, yobe. You understand? Because mina konke engikwenzayo 99% engikwenzayo ngisuke ngiyidlalela. Akekho umuntu engixabene naye uTikTok, akekho umuntu engixabene naye kwi-social media. You understand? Kodwa ngiphakamisa ukubonga nje ukuthi abantu abafana noGqibu bayanda emphakathini. Thank you very much.